Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu, siyambonga namhlanje. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele kuba siphinde sikwazi ukuhlangana. Sixoxe ngezwi likaNkulunkulu sondle imphefumulo yethu. Muhle-ke uNkulunkulu kakhulu, ulothando, uyasithanda. Ngiyacela-ke ukuthi siguqe sikhuleke sisondele enkosini yethu ngomkhuleko. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngalesi sikhathi osipha sona. Siyacela ngomoya wakho engcwele ukhulumisane nempilo zethu, uzambule sizwe lokho Nkosi okusenhlizweni yakho namhlanje. Ngiyathandaza, ngiyacela Nkosi ukuba ubusise bonke abantwana bakho abayilalele le nkonzo, bahambele Nkosi ngokwezidingo zabo, uyabazi badingani. Babusiseke uNkulunkulu wami nomusa, babonakale ukuthi bangabasekhaya lezwi. Uma elalelile engene wasekhaya lezwi, mthinte Nkosi angene ekhaya lezwi, ngoba ekhaya lezwi lapho sidla khona izwi, ilapho sithola khona ukuphila. Ngiyacela-ke Nkosi uyibusise le nkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana futhi ngale ndlela. Sizofunda izwi lenkosi, sikhuluma ngoMathewu chapter 5 verse 7. Matthew chapter 5 verse 7. Intshumayelo yasentabeni, intshumayelo yenkosi yethu uJesu Kristu yasentabeni. Kufundeke kanje: babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakhawukelwa. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakhawukelwa. Sikhuluma ngesihawu kulezi insuku. Bekuyokusiza ukuthi usipractice isihawu, usibone ukuthi sisebenza kanjani. Ubone uNkulunkulu ekuvuza, uNkulunkulu ekunikeza izinto ozidingayo ngenxa ukuthi unikeza abanye izinto abazidingayo, ngenxa ukuthi unesihawu. Izolo-ke sigcine sikhotha amaHubo 15 verse 3 ngokuthi ubani oyohlala etendeni likaNkulunkulu na, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe. Yilabo bantu abagada imilomo yabo abayohlala entabeni kaJehova. Womqwaya-ke umuntu ovula kakhulu umlomo wakhe. Gcine ngisho lawo mazwi izolo, ngoba lithi izwi lenkosi sisazozilanda ngamazwi ayize. Lithi izwi lenkosi umuntu nomuntu uzozilanda ngakho konke akukhulumile okuyize emhlabeni. So bekufanele umqaphele umuntu ovula kakhulu umlomo. Uma kuyiwena ovula kakhulu umlomo, uziqaphele mntakababa, ngoba uNkulunkulu akasethusi la, akesabisi la, usho into azoyenza. So bekuyokusiza-ke ukuthi uthuke, uhambele kude nokukhuluma okuyize, uhambele kude nokuhleba abantu, uhambele kude nokuhlukumeza abantu ngolimi lwakho. uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakufuna, uNkulunkulu ufuna uluqoqo ulimi lwakho. Masibheka-ke Izaga chapter 20 verse 19. Lithi uhambe encetheza, uyambule izimfihlakalo, ngalokho ungahlangani naye uvula kakhulu umlomo wakhe. Ungahlangani naye uvula kakhulu umlomo wakhe. Ubuhambe encetheza, uyambule izimfihlakalo, ukhuluma indaba. Isizulu-ke sithi indaba ayilali, isaba amazolo. Okungukuthi indaba yakho izosheshe ifike la kulo muntu omhlebayo ngezindlela ongayi-expectanga wena. Kubeza ukuthi-ke uligade ulimi lwakho. Akulula lona, kodwa lugade ulimi lwakho. Uyiqhawe uma ukwazi ukubopha ulimi lwakho. Onesihawu akahambe encetheza phakathi kwabantu.
ubunesahawu yena. Onesihawu akahlebi ngolimi lwakhe, and onesihawu akamona umngani wakhe futhi akamhlazi umakhelwane wakhe, ngoba akahambe enqetheza, izindaba ziphelela kuyena. Futhi onesihawu uyathethelela. Wena mawungakwazi ukuthethelela futhi isihawu unaso. Onesihawu uyathethelela. Sibonile inkosi uJesu ngesikhathi sikhuluma ngesilinganiso sowesifazane sikhuluma ngesilinganiso sowesifazane obanjwe iphinga. Inkosi uJesu yathi mayithi ongenasono phakathi kuwena akaqala eqala, baba nesihe bahamba, ngoba onesono akakwazi ukuba nesihawu, futhi onesihawu uyathethelela. Wena umuntu ohlo ukuthethelela okwazi akanaso isihawu. Elithi-ke ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela, kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini akayikunthethelela iziphambeko zenu. Kubiza ukuthi uthethelele. Uma unesihawu uyathethelela. Uma unesihawu awukwazi ukuhlala nequbu, ngoba uyazi ukuthi kusho ukuthini ukuhlala nequbu. Awuhlali-ke nequbu umbane phambi kobuso bakho, uyamxolela udlulise, ngoba wena unjani? Unesihawu. Ukuthethelela kungukwenza isihawu, kukodwa nje ukuthethelela kungukwenza isihawu. Ngoba uma uhluleka ukuthethelela kusho ukuthi awenzi isihawu, kodwa uma uthethelela wenza isihawu. Uma ubheka laphayana-ke kuMathewu chapter 18 sithola indaba la ekhuluma ngakho ukuthi uma ungathetheleli isihawu awunaso, ngoba awukwazi ukuthethelela. And ngeke uthethelele uma ungenaso isihawu. Kuthethelela abanesihawu kuphela. Masibheka kuMathewu 18 verse 23 siyathola la ukuthi uthi uJesu umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Lo muntu oyinkosi wethanda ukuthi abalisane nazo. Kwathi-ke seqala ukubala kwalethwa kuye enye enecala lamathalenta ayizinkulungwane eziyisihlanu. Izinkulungwane eziyisihlanu, 5,000. Mayelethwa kuye, kepha ingenalutho lokukhokha, inkosi yayalo ukuba kuthengiswe ngayo, nangomkayo, nangabantwana bayo, nangakho konke nakho kukhokhwe. Kusho ukuthi lokho kwakufanele kwenziwe. Le nceku yayisiyakhala kule nkosi, yathi ake ungibekezelele ngiza kukhokhela konke. Kanjani kodwa ndoda ukweleta imali engaka? Ngoba sibala le mali iyangena kwibhiliyoni ngemali yanamhlanje. Hayi, inkosi bisimxolela. Yaphuma-ke le nceku yahamba, yafica enye inceku eyikweleta odenari abayikhulu, only 100 denarius. Uma-ke esehlangana nayo wayifuna imali yakhe, wayitshena le nceku ukuthi hey ndoda, ngiyakubopha uma ungafuna ukukhokha. Yaxolisa le nceku, yaxolisa, hayi wathi ngiyakubopha mina ufuna ukukhokha. Wamthatha kwamvalela. Zafika indaba enkosini ukuthi hayibo lo muntu odwa umxolela. Inkosi seyifikile, sesizwile ukuthi usefike ephumela wabopha umuntu omkweleta nje imali la ko 300 rand. Awu, wambopha mvalele, yelo bengimxolela, yebo. Mlandeni, walanda waletha enkosini. Ayisifika inkosi, isifika inkosi kuyambuza, nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceku kanye nawe, njengokuba nami ngihawukele na? Ungayihawukelanga yini inceku kanye nawe? Kwacaca ukuthi vele sekwenzile. Inkosi yayathukuthela, yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Kufanele ukuthi aboshwe aze ikhokhe yonke le mali. Ayike ngenxa yalokho-ke inkosi-ke
inkosi uJesu kuyayisithi-ke kubo laba bebaxoxela le ndaba, kanjalo naye ubaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube yilona loyo umfowabo. Uma ningathetheleli, ubaba osezulwini uyokwenza kini lokhu. Ngakho-ke sinikezwe ithuba lokuyihlola bafowethu, uyihlole ubheke ukuthi wena ubathethelele bonke nabantu bekufanele ubathethelele. Wena uthethelelwe yibo bonke nabantu abafanele bakuthethelele. Ngoba uma bengakuthethelele kuzokubiza ukuthi ufuneka uphindele uyoxolisa. Kufuneka uphindele okwakho ubudlelwano nabo, uyisole ungenzi kahle phambi kobuso babo. uNkulunkulu-ke ufuna thina sifunde ukuxolela ukuze naye asixolele. Uma singaxoleli akasixoleli. So-ke kufundeke ukuthi kumele ukuxolela, kumele ukumbekezelela omunye umuntu uma unensolo ngaye, ukuze ukubekezela kwakho kubonwe ezulwini uNkulunkulu akukhawunte. Ngoba njengamanje ukubekezela kwakho akukusizi, ukubekezela kwakho akukwenzeli lutho. Ngoba uyahluleka ukuxolela omunye umuntu, uyahluleka ukuthi umthethelele omunye umuntu. Kwangathi uNkulunkulu angakusiza, ngoba lento le isifundisa ukuthi uma ungaxoleli ziyavuka izono obese uxolelwe kuzo ngoba wena uxolelile. Ngathi nimbonile lo muntu, sivukile isono sakhe ngoba evalele omunye etilongweni, kwase kuvuka esakhe ukuthi nawe uzovalelwa etilongweni. Okwakho kubuhlungu uvalelwe-ke isikhathi eside akangaphuma ngoba uyena oyiprovide amanzi. Kwangathi-ke uNkulunkulu angasisiza, kwangathi uNkulunkulu angasipha amandla, kwangathi uNkulunkulu angakulekelela lapho khona ukwazi ukuthi uxolele, uthethelele, ungabambi iqhubu. Uxolele nje uthethelele, ungalibambi iqhubu. Ngoba uNkulunkulu akafuni sibe namaqhubu. uNkulunkulu akafuni sibambele abanye abantu izinto. uNkulunkulu ufuna ngaso sonke isikhathi simkhonze, sihlale kuye. Ngaso sonke isikhathi senze imithetho yakhe, senze izwi lakhe, sibambe ukusho kwakhe. uNkulunkulu esimkhonzayo leyo. Ngoba uthi kanjalo naye ubaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo kube ilowo nalowo. Thethelela-ke mntaka baba, dedela. Angithi ufuna ukuya ezulwini wena. Uma ungafuna ukuxolela kusho ukuthi you'll end up ungangena ezulwini. Kodwa dedela iqhubu, dedela ukuthukuthela, uthi uyena ozophindisa, uthi uyena ophindiselayo. Siyakuthola laphaya kithi abaseRoma, uthi uyena ophindiselayo. So wena dedela-ke iqhubu, uyekelele uNkulunkulu umphindiseli wethu, uyekelele uNkulunkulu ongummeli wethu, ngoba uyena ozowenza umsebenzi ngendlela. Ngofunda abaseRoma chapter 12 kuverse 17 uthi ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseleli nina bathandwa, kodwa dedelani olaka, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakunibuyisela mina. So thina okwethu ukusonga izandla, thina sikhonza uNkulunkulu ngoba uthi uyena uzosiphindiselela. Kulibambeke lelo, akekho umuntu oyiphindiselelayo endalweni kaNkulunkulu. Kungaba isilwane, kungaba umuntu, kodwa uma kudalwe uNkulunkulu awukwazi ukuthi ugcwalise, awukwazi ukuthi uphindise, awukwazi ukuthi uzibonele wena ubulungiswa. uNkulunkulu uzobona ubulungiswa ngesikhathi sakhe. Wena okwakho ukumcelela uxolo, uqhubeke nokuphila, umkhonze uNkulunkulu. Okwakho-ke lokho. Lithi-ke ningaphindiseli ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula. uNkulunkulu uyakufuna ukuthula, uthi masikufune sikujonge. Uma kungenzeka ngokwethu asihlalisaneni ngokuthula. Uthi okwakho ukuphindisela uyakubuyisela yena. Verse 20, kepha uma isitha sakho silambile,
noma siphe sidle, uma somile siphuzise, ngokuba ngokwenze njalo uyabe ufumbela amalahle avuthayo ekhanda lakhe. Akungakujabulisi lokho, kodwa kufanele ukuthi siphathane kahle. Ungajatshulisi ukufumbela amalahle ekhanda lomuntu. Okwethu thina ukumkhonza siphathane kahle. Kukhona konke uNkulunkulu akufunayo. Athi unina kaJesu umekhuluma lapha emshadweni wasekhaya, anokwenza konke aniyale ngakho. Nami ngifisa ukuthi ngisho njalo, ukuthi nikwenze konke iNkosi siyale ngakho. Ungashini aqhashaza linye, ngoba konke akukhulumile kunomsebenzi. Konke akukhulumile kufanele kwenze umsebenzi. Ngiyacela-ke ukuthi sihlale kuyena, singasuki, ngoba uNkulunkulu oyizimo zonke. uNkulunkulu ofitha kunoma yini ekuphethe. Ungaba excited ujabule, jabula kanye naye. Ngabe uyakhala, khala kanye naye. Noma ngabe uhlala endaweni ebuhlungu, uhlala kanye naye. Ngoba yena uphelele, unguNkulunkulu ophelele. Wenziwa waba opheleleyo phezu kwezidalwa zonke, enziwa ubaba wakhe omphethe. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu. Kwangathi ungahlala lapho ohlezi khona, uzindle ngale nkonzo, uzindle ngale myalo asipha yona, ngoba uthi ugcina izwi lami ngiyakuhlala kuye, noBaba uyamthanda, siyakuza noBaba sihlale kuyena. Kuphela nje uma ugcina izwi lakhe, ugcina izimiso zakhe. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyakubonga Nkosi ngakho konke. Ngiyacela Nkosi ukuthi usifundise ukuthethelela. Sifundise Nkosi ukungabamba amaqhubu ukuze nathi sithethelelwe. Sifundise Nkosi ukwenza kahle nokuhamba kahle phambi kobuso bakho. Sihambe ngokwesaba kulesi sikhathi. Nginikeza wena-ke Nkosi udumo luphelele lungolwakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Sifikile emaphethelweni enkonzo yethu yanamhlanje. uNkulunkulu abe nawe, akufukamele, akubiyele, akubusise. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande usiyavalelisa.